Okay, ngiyasho phela manje ngibuza ukuthi yini Valentine? No, ngame ngibuza ukuthi yini Valentine? No, iyashuthi. Yini Valentine? Ngicabanga. Ay, yabona mawusayicabanga iyaphela phela iValentine mawusayicabanga. Wena ucabanga izipheli Valentine. Khuleka. Yini Valentine baba ngikwazi ukukhuleka kunento engingayazi. Angisanami. Yini Valentine? Khulekani. Awu lo muntu. So kuleka kanjani Valentine singazi kwenzeka into Valentine. Valentine. Okay. How are you? No, he wants to talk to you, this guy. Hello, how are you? Yes, my friend. How are you? You good? Yes. Okay. I'd like you to be my friend. I know my friend. No friend? Yeah. Why? Tomorrow. No, today. I know my friend. Why? No. No, man, you're a nice guy. No, I can't oh baby. You want that baby? Yes. The one there, empty. No. This side one. My love. I love you. Oh, Mayview. Yes. Hey, that's good, man. I can't please tomorrow. All right. Yes. You must buy a yellow rose, not red. Yes. Right. Okay. Have a nice day, right? Thank you. Awushaya isingisi. Abengathembi washaya isingisi. Wazoshaya isingisi ngempela. Manje ungasiphinda lesasingisi. Awusiphinde. Why my friend? Why my friend are you today? Why are you? Why my friend? What are tomorrow? I know Kimba Vulu. I know Kimba. I know my tomorrow. Sifundisa sobani isingisi lesi. Umlungu. No. English. India lezi. India phela. Indawo uthi umlungu India upamanisa India umlungu. Cha, Mandia. Wena nje uthatha isingisi samandiya wasinika phela. Cha phela. Ubashela msebenzi. No ngiyachima manje yazi indawo ngijima. Ngathi ngiyajuluka mangachima. Uma ngijimela uthi ngingajuluka. Manje ngiyajuluka futhi mangichima. Mhlawumbe ngizajuluka mase ngijima. So yana ngifuse phansi ngibona ngijuluka siza. Awuthi ngijima. Ngaphinda ngijuluka futhi. Kuyafana ukuthi angijima. Ngijima ngiyajuluka. Manje angazi njani. So ngalala mvuka ngijulukile. Angazi ngiyajima noma ngilele noma ngijima. Manje angisazi njalo yabo. Angazi. Ngiphuza amanzi ngiyaphuza ngiyajuluka. Angaphuza. Wasabe nawo mfethu. Ngijuluka kakhulu. Angazi njalo yabo. Ayizama ukuhamba ngisheshe mhlawumbe. Uma ngihambe kancane. Kodwa mangihleli ngiyajuluka. Mangijima kuyafana. So ayinto engayenza. Manje washela bezojika. Yafana manje ngijika bezojika. Awukuhle manje